Ake nizwe lapha indaba zasePhalamende eyithinta imali nesimo sezomnotho seyihlanganisiwe khona sobona sikuthinta kanjani wena ekhaya. Kungekudala nje sibe no-Enoch Godongwana, uMinister of Finance, ezopresenta lokuthiwa i-medium term budget speech. Isimo ke lesihambe sifike phakathi nonyaka lapho uhulumeni ezakhona ezokwethula kabusha kubantu ukuthi kulesi gamo sesihambile uhulumeni usebenze kanjani ngokwemali, usebenzisa imali engakanani, uqoqa engakanani, sinjani ke isimo semali seswe. Lapha no-Enoch Godongwana washo ezimbalwa ezisemqoka kodwa ezingakugeja uma umuntu onganaki noma umuntu ongazi. Owakushoyo ke ababeyikhwaba ngakho bewukhongolose okumbe bewuhulumeni kakhongolose ukuthi njengamanje isimo semali bathi siba ngcono. Kufuneka uzwe ke wena ukuthi iziphi izathu ezidala ukuthi bebone sasingcono. Izathu sokuqala ingoba bathi bayekile ukuthi uhulumeni uchithe imali lokuthiwa ama-austerity measures. Austerity measure ke umkhuba omumbi kahulumeni awenzayo ukuthi avela godla imali njengenkomo igodla ubisi layo. Utheke mase godla imali ke uhulumeni enze lokuthiwa ama-austerity measures. Wanqamula imali eya kwa-Department of Education, eya kwa-Health, eya kwa-South African Police Services, eya kwa-Department of Social Development, namanye ama-department athinta usizo oliswa abantu. So makukhulunywa ku-austerity measure, kukhulunywa ngokuthi uhulumeni la uyayigodla imali, ukhatha ama-budget cuts all the way, onke ama-department la kuyiwona azashow ukuthi abantu bayithola imithi njengey'bhedlela, Department of Health. Mangabeka nje okwenzakalile kwa-Department of Social Development, ama-social workers abakwazanga uqashwa ngenxa imali zikhathiwe azikho. Ngenxa yaloko abesifazane abahlukumezekile ngokocansi abalitholi usizo abalidingayo lokhu social support nokunye nje lokuthiwa i-post violence care. Ngenxa ukuthi ama-social workers kufanele athende ama-cases abesifazane abahlukumezekile awekho ngoba uRamaphosa uyikhathile imali kwa-Department of Social Development. Esinye seyibonelo leso. Esinye nginikeza sona amanesi awaqashekanga, esinye nginikeza sona othisha abaqashekanga, esinye nginikeza sona iy'kole azikwazanga ukuthi zirepheywe nezinye zakhiwe kabusha ngenxa yokuthi seziya ngophela ngokuthi ziyaguga phela iy'kole. Kudalwa yini konke lokho? Lokuthiwa ama-austerity measures. Yini austerity measure? Umkhuba kahulumeni ukuthi ugodla imali ukuthi hayi ngoba nako akuhambi kahle ngokusho kwabo bathi akuhambi kahle. Noma uphuma 150 million rands uye kwi-social dialogue kodwa bathi futhi imali ayikho. So austerity measure ke lo mkhuba kahulumeni ukuthi hayi imali ngiyayigodla, angispendi, ngikhatha ama-budget across and I don't care ukuthi imphumela izothini, njengale mphumela esengiyishilo. Kuyimanje ngisho ey'koleni amacala ey'ngane ey'hlukumezekile ngocansi alokhu enyukile kodwa awasolveki ngoba siyashoda istaff ey'koleni, siyashoda nestaff kwa-DSD, Department of Social Development, ama-social workers awekho. Crisis njengamasibhekana nayo iPhalamende izama ukuyilungisa idalwa yini? Ama-austerity measures. Ngoba austerity measures asho ukuthi akuspendwa ngendlela ofaka ukuspendwa ngayo, akulungiswa ofaka kuyalungiswa. So bathi-ke kwi-medium term budget speech yabo kubasizile lokho ngoba imali ayiphumanga ihlalile nje, yagodlwa imali yaloku kusho ukuthi ingena-ke enye ingena phezu kwenye, manje sebeyibona abanemali. Buka wena isimo somzali othi angizokuyithenga igrosa kule nyanga, kuthi next month lo mzali bese eyikhwaba njengomuntu ozomsebenzi omuhle ngoba uthatha imali ya last year uzoyihlanganisa ya last month uyohlanganisa nemali yale nyanga usebona kuyimali eningi. Into ayibalekayo umzali ukuvuma ukuthi iy'ngane zikhokhozwe indlala last month. Wenze njalo uhulumeni wethu, wenza ama-austerity measures namhlanje uyayincoma kodwa abantu bafile on the ground. Iy'kole ayilungiswanga, amaklinikhi abalungiswanga, i-Department of Education kwakukhathwa ama-budget abakwazi ukurepair ihlelo lo-transport yabafundi, scholar transport, bathi lena transport e-Free State ayikwazanga ukusebenza, kubola iy'moto kwakubola amabhasi ahambisa ingane zesikole. Ngobani? Because of austerity measures. Uhulumeni ukaRamaphosa uyigcinile imali wangayisa kubantu njengey'nsiza ngoba befuna yena ukuthi imali ibe ningi.
Santshela sindoda yemali le akuyona indoda le emela abantu nezosiza abantu indoda yemali ufuna nje ukubona imali yande esikhwameni. Austerity measures iwona adala ukuthi ke medium term budget speech beyibone sebenemali ngoba bayisipendanga imali ngendlela efebe beyisipende ngayo. Izathu sibili abasambe phambili futhi isidathi babe nemali enogodongwana bathe they've over collected tax kubantu baqoqe imali engaphezulu kwebebeka ukuthi bazoyicollecta. Imali icollectwa ke through taxation yabo nje osazi laba ibona abasizayo ukuthi uqoqwe imali kuthina through VAT through pay as you earn and other forms of tax collection. So uthi ke hayi isicollect imali eningi unale besiyibekele lo nyaka leyo ndlela ke besiyibekele yona njenge target lo ndlela sizoba nemali eningi. Zibuke ezanti zizothuza isho ukuthina bazombili izimphumela imuphi umphumela ke awushoyo inogodongwana iwe over tax collection. Yena inogodongwana washo wathi ngoba ke siqoqa imali engaphezulu kube siyikalile this year sithathe kwangaphezulu futhi siyithathe kubantu sibathexile eminyakeni emibili ezayo sizoba netax encane. Sefo uyibuke lapho ngodlala umlabalaba isho uthini leyo asiqaleni la bathe ngoba itax before ababanga nayo bencane imali abanayo bangena ama-austerity measures ingakho manje bethi banemali kodwa futhi bathi kusasa eminyakeni emibili elandelayo izoqoqwa kancane itax. Kusho ukuthini lokho kuwena? Kusho ukuthi we will go through another austerity measures in the next 2 coming years ngoba iyona solution leyo abayibona i-right ukulungisa izimo zezwe bavele nje bayiyeke kubolekwa sani kuthiwa ama-austerity measures ngesilungu khona imali engena izohlala belokhu beyibuka nje beyikhwaba beyibuka bese bezotshela thina sebefila abayabantu already bebulawa lo austerity measures zabo sebehlumezekile abanye already bangaluthola usizo sayifundile vele ezinye zey'nkosi ey'ngane zethu ey'koleni engenamawindi engena roof and they come bezoba ne-pride and audacity to come and tell us ukuthi basebenza kahle kuba abantu besafresha on the ground. So lindelani ke bantu bakithi ukuthi ke eminyakeni emibili ezayo ukuya phambili njobe eshilo uhulumeni kaRamaphosa through ugodongwana there will be further austerity measures. So uthi umbuzo ke uma bewaphinde lama austerity measures ngoba phela siyazi wona abajombela kuwona kwana inkinga financial lezi ikole ingaka exafed repair should ngeke repair phela for the next 2 years. Lama clinic lawa fakhiwe ngakakhiwe le mithi efeyifaka ama clinic ngeke yakhiwe lama nurse afake aqashwe ngeke aqashwe labo thisha kufe beqashwe ngeke beqashwe for the next 2 years. Le school nutrition national school nutrition program ukudla okunikezwa ingane ezikoleni ngeke futhi kuze ngendlela for the next 2 years babashilo bathi there will be less tax collection for the next coming 2 years and we know if imali bengayicollectanga ngendlela abafuna ngayo the only solution abajombela kuyona ama austerity measures. So sithi simchazeleke ukuthi ke manibezwa beqhosha beyikhwaba bethi hayi we have turned the corner right now the fiscal position our fiscal position is very good and all basho ukuthi babambe imali bangazenza efana bazenza ngayo sizabantu uma bethi there was tight budget spending prudential they mean they didn't use money for services that were supposed to get to the people. Izweni ke niyazi lento ni understand bamanje angasendi bantu bakithi ngizohamba ngishaya izandla ngishaya Ramaphosa ningazi ukuthi uthini nilwazi ulimi lusho ukuthini funa libone ulimi masilihlele ngibheke kabusha ukuthi ludukisa kanjani futhi usho ukuthini austerity measures ulimi oluqondile kodwa mase bekhuluma uwesheweshe bathi tight fiscal spending. They simply said they didn't do what they're supposed to do. Ngemali yabantu abayithathe kuthina through pay as you earn and other forms of tax. Ngoba ikahle kahle vele bataxa abantu abahluphekayo kakhulu. Abafuni ukutaxa la kuthiwa ama high income earners. Also amabhizinisi onxiwa kakhulu ngolimi lwezepolitiki. So sithi umntana bese namhlanje ke kukhulunywa lokuthiwa ke amendment bill. Shuthi uzama manje uhulumeni ukuthi athi hayi indlela bengibudgethe ngayo kungathi kuneyidingo ezikhona edala ngithi ukuthi xaxa kancane imali so ba amenda ke leya budget bebenze eqaleni kodwa kofokwazi ke futhi ngaloko kusho ukuthini kusho ukuthi manje selefika esigabeni la asebebona khona ukuthi asithi xaxa kancane lapha nalapha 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 lapha kodwa kumbuza uthi ke bakwenza kangakanani lokho
isho ukuthini yona lento ukuthi bethi xaxa imali ngoba njengamanje ezala umkhonto edeclare lama report ebonza lapha ngoba bayasikhohlisa kwamanje akho shintsho abelenzayo ama-adjustments abawenzayo nje ila sebebone khona amathuba okwenza corruption sebephosta imali khona baphosta imali khona njengamanje bakhuluma nge-infrastructure kwaZulu Natal le kade ngibabhedla ngilubhedla uzuthu ngayo ehleze kwafika kubona ukuthi isibolile kwaZulu Natal sebekhuluma ngalo infrastructure and ngalibhedla futhi ukuthi nemigwaqo ebolile kwaZulu Natal so sengathi manje khona imali bayiphosta khona cha umbuzo oqala ekutheni before nifake imali decide imali nifaka kwaZulu Natal for infrastructure efaka izikole amaklinikhi ama-police station nemigwaqo niqalile nawe ukwenza i-baseline ukucheck ukuthi zingaki izikole efuna ukurepairwa na khona sizontshela lo nombolo ukuthi mali engakanani efunakalayo nikwenzele kwa-health lokho nikwenzele kwa-department of transport nalokho so bayifakela nje imali ethandwa yibona kodwa ayilingani no-size wama-problems akhona under infrastructure kwaZulu Natal isona sizathu-ke lento bantu bakithi esidatha umkhonto uthi uyayidecline nale amendment abayenzayo ngoba ayilingani ney'nkinga ey'dinga ukusolva siyoloku sihambe kanjena-ke nalo hulumeni kaRamaphosa kodwa sicelayo abantu bathi ningasali-ke nemuva ukuze umkhonto uma usayidecline ni-understand ukuthi vele kudlalwa ngathi ngeke ukuthi kubole iy'kole ezu-16,000 out of 23,000 uthi wena ufaka nje imali ezolungisa only 18 udlala ngathi usibhixa wena ngobe ndinyama singayidlanga so ke isona sizathu-ke lesithathu ngizochaza nazo ukuthi emkhonto uyideclinelani le budget lama-amendments abawenzayo this amendment bill it because izosigcoba nje ngobe ndebusweni inyama singayidlanga akho shintsho abalwenzayo ngoba vele abayenzanga i-assessment ukuthi umonakalo ungakanani kwaZulu Natal ey'koleni ama-police station emaklinikhi nasemgwaqeni